Sanibonani asibingelele futhi namhlanje ku-Facebook yethu ngaphansi komsamo institute. Ngixolisa usesithatha isikhathi ukuthi sibuyele futhi emuva. Kodwa ke sidamane njalo siqhamuka nezinto esithi asikhulisane, sibonisane, sixwayisane, sifundisane futhi kuzona. Namhlanje ngifuna ukukhuluma kabanzi ngokusatshiswa. Ngiyazi ukuthi sineyinkinga. Ngiyazi ukuthi sisuka kude neyinkinga. Ngiyazi ukuthi sesizamile sizilungisa inkinga zethu. Kodwa engizama ukuthi namhlanje nginxwayise kona ukwesatshiswa. Kukhona ukuthi uhambe uye kugobela uyohlola. Bese uma usuhlolile akutshela inkinga onayo. Kodwa okubi bese ekutshela ukuthi uma ungakwenzi lokho uyoqhinqa nemoto, uma ungakwenzi lokho uyoxoshwa emsebenzini, uma ungakwenzi lokho ukuthi nokuthi. Yazi impilo eyakho uyiphiwe umdali wezulu nomhlaba uNkulunkulu. Impilo eyakho uyinikwe ithongo lakini, ithongo lakini elicelele uNkulunkulu. Hayo omunye umuntu. Ikakhulukazi labantu ekuthiwa abathwase. Ngihlale ngiyaphinda futhi. Akukho umuntu oyokutshela ukuthi thwasa. Angiphinde. Akukho umuntu oyokutshela ukuthi thwasa. Ukuthwasa uyotshelwa ithongo lakho. Ukuhlupheka nokugula akusho ukuthi thwasiso. Athi umuntu ngathwasa ngoba ngangihlupheka, ngabona ukuthi angithwasa ngoba ngangigula. Ukugula kusho ukuthi lelo thongo elikugulisayo akube yilona elelashwayo bese lisho ukuthi ke lifunane emva kwalokho ngoba lisuke lingashilo ukuthi thwasa noma thwasiswa. Ngakho ke nangukugobela usethi ke manje ke uma ungathwasi ungakwenzi lokho uzoqhinqa nemoto kofa ingane zakho kwenza ukuthi ayikho leyo nto indlela yokwakha imali leyo. Mtshela ugobela lo ukuthi cha ngiyabonga, kulungile ngife, kulungile kwenzeke noma yini. Isexwayiso esikhulu enginikeza sona lezi, musani ukuxhashazwa ngempilo yethu. Okunye nifundile esikoleni, siphila ku-21st century, kune technology. Musanike ukudlala ukungacabangi. Sebenzisa ubuchopho bakho ngqondo yakho. Mbuza ugobela ukuthi cha mawuthi uzokwenza ukuthi nokuthi kuzomsizaphi. Akungathi izingane zakho esikoleni zihluleka, akungathi nawe esikoleni wehluleka bese kuthiwa kuzobethelwa ekhaya, kuzogezwa idalo ekhaya. Sebenzisa into esibiza ukuthi reasoning. Icabangisisa into bese ke ungena kuyona. Yilokho kwanamhlanje ngifuna ukuthi nginihlephulele kona. Sohlangana ngokuzayo.